Malita sekamadoda nuola yathanda yini swaye. Malita sekamadoda Sana pata ngati destination. Address. Sabona ningezema Afrika. Kunjalo nje. Ndiyaphila kodwa. Kanza kwethu njengamanje sila ePeople's Park next to Moses Mabhida la kukhona umcimbi wamabhinqa ngelanga lakusasa. Sona ngo9 ekuseni kuzokuhlaya ufonta. Ngicela ukuthi amabhinqa phela ngobuningi bawo akusekho okunye akusekho eke ngisedown esigameko njengamanje ziyakhala. Laba bathi bakhansa umcimbi cancel. Hayi. Isipho sidala leso sijwayele ekade ngathi sasi-challenge imicimbi ikhanselwa kungelona iqiniso bizama ukuyisabotasha imicimbi. Zonke izinto zimi ngomumo amabhinqa onke amabombo onke eNingizimu Afrika wabophele ezila abizwe president wawo ungizwe umlando wakwamchunu olokothwe isilo samabandla wonke. Simsata ngamaphoyisa. Ngipika omatindana abalathi ngaba buko lapho amatindana abalathi ngabuka buko nathi iphoyisa lapho ngikuca khona lapho. Oba sinabo ke lapho niyazi ukuthi ke i-team ehlala wina njalo njenge-Sundowns. La abantu bakhansela umcimbi badakiwe imbombo yonini idakiwe. Hawu. Nwe ndansi mhlola. Ayasizwe ngani? Siyakhala. Ya kodwa uqhawulile lasho lathi ayiqala lento yo-cancelled. Isimo sami mayibuyisela nje emuva. Ade asasha cancel. Awusagqoka ama-shades ngalo. Wakhuluma. Afika ama-shades. Cha ungena ngamalini qhawe. Ade bebuze. Mahala. Abaphelele mabhinqa imbizo umuntu akeze nekhemshe yakhe eze nephula box yakhe sizojabula sengamabhinqa sibambe umhlangano wethu uqeda akho umuntu ozojikela omunye la akho umuntu ozophuca imayikho omunye la akuhlalwa la bizomnikazi wazo asize la bese futhi ngisho ukuthi ke kanza kwethu ngaphandle kongahlolisi indlela abantu baseNingizimu Afrika abasayiphethe ngayo kumarala ahlukahlukene njengoba sazi ukuthi sibhekele ekhwethweni lomhla ka-29 ku May 2024 kushithi nje ke emasontweni amabili ezayo kuzoba nokhetho lokwazi lonke eNingizimu Afrika. Sibona ke eindawo eziningi la kuba khona amarali abantu basayiphethe kahle. Cela niqhubeke niyiphathe kahle kakhulu. Ngicela futhi ukufisela inhlanta iMK njoba ke kusasa nayo izobe ibambe umbhidango wayo eGoli. Njoba wazi ke ukuthi ke kubathula ke benefest okoqala nqa njengeqembu futhi elisha. Ngiphinde futhi ngithi iqembu lenkatha kusasa ngomhla ka19 lapha eKingswell Team Soccer Stadium na kanjani bazobe behlangene. Ngithi nganza kwethu singumunye singama-Afrika. We are one nation, we are one people. The time for change has come. Injakho ke ngithi ke mina njengamanje njoba ngilapha nje kumnyama kubomvu. Ngithi mina kumnyama kubomvu. Mabhinqa seniyazi ayikhala. Yeah. Cha Mthandeni wathi useyivale imicimbi yaseThekwini ngenzeka nisasafika. Ukhona kusasa. Oh yeah. Ukhona kusasa umcimbi noma imbizo yami. Oh yes. Imbizo yamabhinqa. Yeah. Oh yeah. Hayi. Okuyinto Awu lapho kwakukhohlwa showcase. Ubuzani wena? Yini uyibuza? Cha phela. Ubuza kanjani? Phela ngibuza nami njengomkhulumeli weingcwele njengoba phela washo ukuthi useyivale imicimbi yaseThekwini so manje kusasa Buya ngokuthi ngubani? Asiyabonga.